Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Guys, ngizokhuluma indaba ezimnandi. Ngibuyile ke manje nge-energy eku 100% because uYouTube ungibuyiselile kwilona yabo, kulento yabo ke imali angisibavele bangivala for 4 months fully 4 months, yes. So bengilobo ngidelete ama video ngingazi ukuthi like ngenza right, nga-apply ke ikuthathe 2 days kwaba i-success, but angizuhola this month because uYouTube usebenza inyanga before. Angazoma ngichaza into right kodwa nje kumnandi ukuthi yabo manje ngiyazi ukuthi sixabane into ekhona because kule enye video engiyenzile ngikhuluma ngithola ama-comment bathi hayi ngo-2024 usasiyekani indaba zabantu. Hayi ngeke sis, ngeke butwami, ngeke malume, ngeke vele uhlale kuMzansi Magic ku-right lokho uwenze njalo. Lana thina sikhuluma indaba zabantu siyahleba kancane ukuthi nje kwesinye isikhathi kuyenzeka ngesinye isikhathi ngibe worried mangibona ezinye izinto ezibhala abanye abantu ngoba ngeke ngiyibuza ukuthi ngempela ucabanga kanjalo, ngempela ufuna abantu bazi ukuthi ucabanga kanjalo. Kodwa lokhu kwe-TV, i-TV ishuthelwe mina nawe. Nibonile nje lapha endlini ya mamkhulu la kuhlala khona uSne, izwe yayovula umsileko kodwa kulela gceke kukhona uMayeni, khona uMangabe, khona uMakhoma. Sisazohleba nje ukuthi hawu, niyabona futhi uMakhomalo ethenga imoto entsha, efika nemoto yabona umseleko kodwa kulela gceke kukhona uMayeni, khona uMangabe, kuney'ngane. Kodwa nje le phathi ukuthi sekufika imoto yafika yabona umseleko bayi-celebrate babili kodwa bakhuluma nge-unity. Nisho ukuthi kulela khaya babuye basilandela i-script sabo noma bayasikhohlwa, noma bafuna ukwenza izinto eziwo-half mase beyabuya ngenye isizini belokhu begida endaweni eyodwa ngoba phela cha bayagida endaweni eyodwa, bayagida endaweni eyodwa namafenzi-ke akhona nawo agide lapho kube nje into engekho usubona ukuthi hawu cha ngeke. Yazi ngize ngithi mina okungcono manje akuthathwe uSibindi ngoba uSibindi uqala phansi usikhombisa impilo kababa wakhe, vele-ke qhutsheke noSibindi-ke kumane kube ukuthi kunemhlangano ukuthi badidekile ukuthi uSibindi wenzani nangu uSibindi eganga, ngiyabo ngoba phela manje akusekho akube uSne ngoba uSne vele sakhe story kubukeka kuyinto eyenzeka ngempela empilweni yakhe kusemahlipihliphi. Kodwa-ke abazali abangalahli ithemba ngengane yabo, abazali abazali enganeni yabo. Hhayi ukuthi abantu uma bebuza imibuzo sothiwa niphuma emakhaya angalungile. Ayikho umzali ozothumela ingane yakhe ezitheni ngisho ingabheda kanjani, ekugcineni ufuna ukuyibona ihamba iqondile. Habe mangabe ngabe ngikhuluma kahle yini? Eyi yazi angazi kwenzakalani ngami. Akube uSne kube umpumelelo kuzoba right. Okunye-ke guys phela imali anginayo, kade ngisho ukuthi imali anginayo ngizofaka ngisasho ukuthi ngiyayifaka manje i-account yami le yase-Capitec. Ongakwazi ngiyacela 1540998604. Le ngesimonetize le video bengingitshela nje ukuthi ngibuyile and sazoxabana oza sengathi iy'ndaba zabantu akayithandi ku-YouTube. Le channel ngempela ngeke izibe mnandi kuwena. Oza ngathi akathandi ukuthi sikhulume ngomacele noma yena noma Khumalo noma Ngabe nobaba uMseleko noSne noSibindi ney'ngane abayifakile ey'ndala ngeke uzithande le channel. Umnakithi ngiyawunqena yazi liyasho ngathi ayinayo nje inhlonipho. uBesta sekunendaba ngoBesta, angazi ukuthi guys ni-ready yini. Kodwa yabo lezi ey'thanda ukuthi zibe serious kakhulu, ey'funa ukuthi dig deep
angiyithandi kahle ngoba akukhulunywa iqiniso. UBesta ukhona laphaya ku-Showmax, Mami Club ngiyayibuka ngibuye ngayibuki, i-RSOD ngiyayibuka ngibuye ngayibuki. Mina ngizozwa ngani ukuthi siqhubeke nayo uThando Nesithembu niyazi-ke. Ngifuna ukuthi siyiqede le ndaba esiyiqalile nabo. Futhi nginikhombise ukuthi hayi bo amagephu amangaka ngoba kunamagephu. Yabo nje le gap le yokuthi umamkhulu wavuma behlale noma akavumanga. Ukuvuma kwakhe nokungavumi kuyafana. Manje wayesekune-issue engaka ukuthi akayanga ku-members ngoba mayavuma behlale ngesikhathi behleli ngaso okusho ukuthi wayengabavalela indlela. Maye futhi engavumanga bakwenza ngaphambi kwemvume yakhe kusho ukuthi akabavalela indlela. Why manje lokhu kudonsisana kuchaza u-20 years esiwazi from season 3? Hey guys, ngeke. Mina yabo ngase ukhuluma into eyodwa kakhulu ngiyabhoreka. Nomuntu futhi ongi-understand into eyodwa echazwa kaningi uvele ngibhore kakhulu. Kodwa sizoqhubeka ngiyabongisa bathi bye.